Hello guys, hello, welcome to my channel Umgosi Ingane Zabethu. Lana-ke ingane yentombazanyana eneminyaka engu-17 kuthiwa-ke ugogo wayo ungeniswe esibhedlela ngemva kokuzwa ukuthi yenza muphi umsebenzi. Zingane zakwethu-ke lezi ndaba-ke zidide abaningi noma zishaqise abaningi. Ngane zakwethu, siyacela ukuthi kuleli channel yethu uchofoze u-subscribe button, usixhase kumahhala nje ukuze nje sizoza nazo wena uze nendlebe. Lona owesifazane naye uyasebenza-ke laphaya kuyena-ke lo mlungu ngokudayisa-ke umzimba-ke. Mina-ke nabangani zakwethu bengingathanda ukuzwa uvo lwakho laphaya kwi-comment section ukuthi wena uthini ngalolu daba. Uthi-ke omunye laphaya kwi-comment section, ayikho mina into engingayisho ngalona wesifazane ngoba ugcwele amathathu emzimbeni. Uthi-ke omunye ukugwema udoti ngokuqamba ingane yami ngu-pregnant ukuze abafana babembuza ukuthi ubani igama lakho, ithi I'm pregnant. Mina-ke nabangani zakwethu-ke asiphinde sihlangane kwividiyo elandelayo. Ungakhohlwa ukucofa subscribe button. Umgosi.